Oyeni ikhona kumbe inhlanzana efihlwe khona emlotheni, vuthela Nkosi lomlilwana, uvuthe njalo enhlizweni, uwenze lo mlilo wandi afudumalo sepholile, nezitha zethu sizithande ngothando esilutholile, usheshe uze kithi Nkosi, siyaludinga uthando lwakho. Sokhule Jesu kule ngozi, uthunga ngobubele bakho, sibe namandla okuhambisa indaba yakho emhlabeni, sengathi ungabasindisa abantu abasezonweni, nangomhla siyoshiya umhlaba lo mlilo uvuthe elathini, singabi nakho ukwesaba, sasizobizwa enkosini. Ifolile nendlela engicula ngayo, ngiyacabanga ukuthi abanye abajwayele iculo linjengoba linjalo plus nethoni mhlawumbe ngisho ngayo ayijwayelekile. Ngizophinda futhi ngibingelele obaba omama, insizwa, intombi yomshayi we-keyboard, uSunday School, umphathi wohlelo, no-cameraman, ngegama elihle leNkosi yethu uJesu Kristu umsindisi wethu. uJesu Kristu inkosi. Namhlanje ke sizobheka incwadi kaIsaya, umprofeti Isaya 66. Sizofunda uverse 1 noverse 2, kodwa ke sizogxila nje endabeni eyodwa uverse 1. Isaya 66. Sizofunda uverse 1 noverse 2. Asibhaliwe kwisihloko kule ndaba kaIsaya. Ngizocela singakafundi ukuthi sivala amehlo ngikhuleke. Nkosi Jesu umsindisi wethu, wena owashiya izulu wadela ubukhosi bakho, wazehlisa Nkosi, wazithobisa kwaze kwaba sekugcineni Nkosi, wathabatha isimo somuntu waba njengenceku Nkosi yamakhosi emhlabeni. Siza kuwe ke Nkosi, sikhuleka kuwe, ushilo ezwini lakho ukuthi uphiwe amandla emhlabeni nasezulwini. uNkulunkulu othe ingcwele, siyakhuleka ukuthi wenza umsebenzi wakho emhlabeni, lo msebenzi Nkosi wawuzela usuke ezulwini, ukuthi usindise abantu bakho ezonweni zabo. Sho kanjalo ingelosi Nkosi ikhuluma kuJosefa ithi uyakumqamba igama lokuthi nguJesu, ngoba nguye uyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Singabantu bakho Nkosi, sidalwe nguwe,
senziwa futhi ukuthi sibe ngumfanekiso wakho. Wasibeka Nkosi emhlabeni ukuthi sibuse. Kodwa Nkosi, thina uqobo lwethu ngokona kwethu sanikela umbuso esandleni sikaSathane. Sesiyacela ke Nkosi ukuthi ubuyise lowo mbuso njengalokho abafundi bakho babuza kuMateyu 24 ukuthi siyakubuyisela yini umbuso kaIsrayeli. Sicela ke Nkosi ukuthi umbuso wakho ufike, intando yakho yenziwe emhlabeni njengalokho yenziwa ezulwini. Izwi lakho kuphela ke Nkosi othena Nkosi yamakhosi sesihlanjululiwe ngalo osukhulume kithi. Ushilo kuNkosi kuJohn 15:3. Siyacela ke Nkosi ukuthi usihlambulule ngalo Nkosi, usenze sibe ngabantwana bakho. Sicela ukuthi Nkosi ukhulume inhliziyo yakho. Ukhulume Nkosi yamakhosi lokho wazi ukuthi ukukhuluma kuzosakha Nkosi, kusenze sibe ngabantwana bakho uNkulunkulu wethu engcwele. Uthena ke Nkosi Jesu wena umuntu umkhulula uba ngokhululekileyo impela. Futhi Nkosi uthena uma silenza izwi lakho siyaba ngabafundi bakho isibili. Ushilo ke Nkosi kuMateyu 20:28 ukuthi Nkosi abafundi bakho mabahambe izizwe zonke bashumayela ivangeli benza abantu babe ngabafundi bakho. Nkosi yamakhosi siyathanda ukuthi sibe ngabafundi bakho, sifunde Nkosi kuwe. Wena ke Nkosi uma singabafundi bakho kusho ukuthi wena umthisha wethu. Siyacela ke Nkosi yamakhosi ukuthi usifundise indlela zakho ngoba uyazazi Nkosi, futhi Nkosi indlela zakho ziqondile. Siqondise endleleni yakho Nkosi, usifundise Nkosi njengokuthanda kwakho. Size Nkosi sibe yile product ofuna ukuthi sibe yiyo. Sicela egameni elihle lomsindisi wethu uJesu Kristu Nkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Kufundeka kanjena. Usho kanje uJehova uthi, izulu liyisihlalo sami sobukhosi, umhlaba uyisenabelo sezinyawo zami. Iphi leyo ndlu ebeniya kungakhela yona na? Iphi indawo yami yokuphumula na? Zonke lezi zinto zenziwe isandla sami. Kwavela kanjalo konke lokhu, usho uJehova. Kepha yilowo engiyakubheka kuye, ohluphekayo nonomoya ochobozekileyo, othuthumela ngezwi lami. Inkosi ibusise ukufundwa kwezwi layo. Sizogxila nje kakhulu kuvesi 1. Nakhona sizogxila endabeni eyodwa. Angazi ke noma ngokuzayo sizodinga ukuqhubeka nayo indaba, kodwa kuningi okumbulekile. Indaba nje iphuzo engicabanga sizogxila kulona kakhulu ile ndawo ethi izulu liyisihlalo sami sobukhosi. Leyo ndawo ke esizogxila kuyo kakhulu, siqonde ukuthi liyini izulu, ngoba njengabantwana bakaNkulunkulu ethi uNkulunkulu izulu liyisihlalo sakhe sobukhosi, kumele silazi phela ekhaya lethu, sazi ukuthi ikuphi la sibhile ngakhona, ngoba ngeke sikwazi ukuya ezulwini singazi ukuthi liyini izulu likuphi. Ngamanye amazwi, umuntu ongalazi ikhaya lakhe angeke afinyelele kulona. Siyaqonda ke ukulazi ikhaya lethu ngoba yilapho ekhona khona ubaba wethu. Ngiyambonga ke uNkulunkulu ngoba nobufakazi okudlulile namhlanje kuyayithinta indaba esizokhuluma namhlanje. Ngoba masikhuluma ngokuthi izulu liyisihlalo sami sobukhosi, lo sami ukhuluma ngokuthi nguNkulunkulu ngoba kusho yena la. Kusho ukuthi sizokhuluma ngoNkulunkulu esaziyo ke ukuthi uyilangabi lomlilo. Manje ke ufakazile ke uMamshawuki ukuthi ukhalile umuntu lapha wathi uyasha. Ngoba uma singabantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu engumlilo oqothulayo, kusho ukuthi nathi singumlilo. Bazoyekelanika abantu ukukhala uma behlangana nathi, noba mabasushila into ethi mayifane
ethi kukhona abantu abamsabayo ngoba uNkulunkulu wethu yesabeka. Wakhuluma lapha entabeni abantwana bakwa-Israyeli baze bayikhalela bathi cha, sesisaba ngisho ukuzwa iphimbo lakhe ke manje. Ngcono nje aqhubeke nje nokukhuluma noMose, thina uMose sizoma-understand. Kodwa ukuthi kukhuluma uNkulunkulu sesaba ukuthi singafa nokufa. Mayekhuluma nje uNkulunkulu, mhlambe yikho uNkulunkulu emhlabeni ethuma abantu ukuthi mabakhulume bona izwi lakhe. Ngoba uma engayikhulumela yena kungaba nenkinga. Kungafa abantu abaningi ngoba indlela angcwele ngayo. Abantu abasezonweni ngeke balunge ukuthi bezokhuluma kaNkulunkulu. Ngoba ukukhuluma kwakhe kusho ubukhona bakhe nenkazimulo yakhe ngendlela angcwele ngayo. Kwenza ukuthi umuntu mayesonile athume indodana yakhe ukuthi ifike nobungcwele bayo ukuze kususwe isono somuntu. Izimvu nezimbuzi namajuba kwakukhona emhlabeni kodwa akwazanga ukuthi umuntu kumsondeze kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu usondela ngobungcwele. Yikho ngisho nakuwona amajuba eTestamenteni elidala wayefuna into engenasici. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo akanasici. Kodwa ke sizoyizwa ke indaba ngokuqhubeka kwayo ukuthi ihamba ifikephi. Phuzu lethu ke yilelo nje namhlanje lokuthi izulu isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Izulu lelo. Yabona mawucabanga lesihlalo hlezi kusona. Bese ucabange izulu. Uyambona ukuthi uNkulunkulu ungakanani. Ngoba sizuthi ezulwini kunezigidigidi zengelosi noma izikhonzi zakhe. Kodwa manje yila ehlezi khona. Izulu nje lilonke ungayicabanga yisona sihlalo sakhe ke leso. Lokho esikuzwayo la. Bese umhlaba yila enyathele khona. Imangazeke indaba uNkulunkulu wethu yamangaza indlela yiyo. Ngoba umhlaba uyindilinga. Njengoba uyindilinga nje uma ungathatha indilinga wena ngokwakho uthi uzobeka amanzi la azochitheka. Umhlaba uphanyekwe ezeni. Akukho la oxhunywe khona. Uyiwona nje uyindilinga. Uyindilinga unjalo ke inyawo zakhe uNkulunkulu zikuwona umhlaba. Kusho ukuthi ngamanye amazwi inyawo zakhe ziphezulu kwethu. Ziphezulu komhlaba. Kodwa yena uhlezi lapha ezulwini. Omunye uzothini singakaze simbone. Sibone nje unyawo lwakhe. Ingoba ungumoya. Ofuna uJohn 4 lisho kanjalo iBhayibheli. uNkulunkulu ungumoya. Inkosi uJesu ke iwafakazele lamazwi kaIsaya. Lapha na kuMateyu 5:34. Uthi kepha mina ngithi kini ningafungi nakanye. Noma izulu ngokuba lisihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Noma umhlaba ngokuba uyisenabelo sezinyawo zakhe. Noma iJerusalema ngokuba lingumuzi wenkosi enkulu. Iyafakaza la inkosi uJesu amazwi kaIsaya. Okufakazela khona ukuthi izingceku zikaNkulunkulu ezikhulume ezwini likaNkulunkulu zisuke zikhuluma amazwi aphuma enkosini uJesu. Zisuke zingakhulumi inganekwane noma okufika emakhandeni abo. Kodwa bakhuluma lokho kusuka enkosini uJesu. Yikho ifakaza la inkosi uJesu. Sikhuluma ngezulu. Lele sizukuthi lilonke nje lilona lisihlalo sobukhosi bikaNkulunkulu. uNkulunkulu uhlezi ezulwini. Umbuzo uthi ke mayehlezi ezulwini abasezulwini bahlezi kuphi bona? Ingelosi zihlezi kuphi bona? Ngizona. Sizowuphendula ke lo mbuzo. Nami ngeke ngadideka lapho ngathi mangabe ukuthi izulu lihle lisihlalo sobukhosi kanti laba basezulwini bona bahlezi kuphi? Kodwa futhi iBhayibheli lizositshela ukuthi bahlezi kuphi abasezulwini. Nizoyi-understanda kangcono indaba manje ngaba singakayi-understand.
iphuzu elilandelayo kulelo ke sithi ke izulu lisihlalo sobukhosi. Awukwazi ukuya esihlalweni sobukhosi usenyameni. Awukwazi ukuya esihlalweni sobukhosi usenyameni. Mhlazane umuntu onile kwaphuma amazwi avela kuNkulunkulu ethi uzobuyela othuli, uthuli othuli. Njengalokho wothathathwe othulini uzobuyela othulini. Ngobani na? Ngoba uNkulunkulu uthe mhlazane udla kulowo muthi ongavunyelwa ukudla kuona uyakufa nokufa. Ngamanye amazwi kusho ukuthi umzimba ubungeke ufe, ubungeke ubuyele ethulini, kodwa ngenxa yesono ubuyele othulini. Manje ke ngithi awukwazi ukuya ekhaya lika baba ezulwini noma uye esihlalweni sobukhosi usenyameni. Kuvelaphi lokho? Lapha encwadini yeSambulo 4 verse 1 no 2. Revelation chapter 4 verses 1 and 2. Emva kwalokho ngabona, bheka ke umnyango uvulekile ezulwini. La kube ngazi ukuthi usabona ngamehlo njengoStefano wabona umnyango uvulekile ezulwini noma izulu livulekile. Naye ke la uJohane ubona izulu livulekile ezulwini. Noma umnyango uvulekile ezulwini. Kusho ukuthi ezulwini kunomnyango. Manje ubonakala uvulekile. Ngobani phakathi kwethu abake babona umnyango wezulu uvulekile? Uyakwazi ukuthi usemhlabeni ubone umnyango wezulu uvulekile, kodwa kuya ngokuthi uphila impilo. Uthi ke nezwi lokuqala engalizwayo lalinjengecilongo elikhuluma nami. Izwi lokuqala nje alizwi. Kusho ukuthi kwaqala kwavuleka izulu. Wase ezwa izwi lokuqala. Leli izwi lizwakala kungathi yicilongo elikhuluma naye. Hayi olunye uhlobo lwelizwi leli. Alikhulumi njengomuntu kodwa ukuzwakala kwalo kungazi ukuthi kukhuluma icilongo. Ngoba uhlalesha ubaba umpostoli ukuthi izinto ezidaliwe ngoNkulunkulu ziyaphila. La ubona kungazi ukuthi icilongo njengoba thina sazi ukuthi icilongo liyakhaliswa, abantu mabecula bedumisa uNkulunkulu, kodwa lana yizwi elaphuma kungazi ukuthi kuyicilongo elikhuluma naye. uJohane uthi likhuluma nami lithi yenyukela lapha. Kusho ukuthi bese semhlabeni leli izwi mase kuvulekile izulu liyaqala liyakhuluma lithi nyukela la. Kusho ukuthi kufanele ayongena ezulwini. Ezulwini lapho ke kuyisihlalo khona sobukhosi sika baba uNkulunkulu. Kuthiwa ke ngikutshengise okumelwe ukuba kube khona emva kwalokho. Masinyane ngaba umoya. Naliki iphuzu la elingenza ukuthi ngithi awukwazi ukufinyelela kubaba ungekho kumoya ngoba uNkulunkulu ungumoya. Lisho kanjalo izwi. So uNkulunkulu mayingumoya nawe uzufinyelela kubaba kufanele ube ngumoya. Uthi ke kusukela ngaleso sikhathi mase kufanele ungene ezulwini waqala waba ngumoya. Kusho ukuthi umzimba wasala laphansi. Ngoba umzimba uyabola awunakulidla ifa lokungaboliyo. Kodwa umoya ngoba waphefumulelwa uNkulunkulu ewuphefumulela kumuntu, umuntu waba ngumphefumulo ophilayo. Ngenxa lokho umoya awufi ngoba waphuma kuNkulunkulu. Kodwa inyama yenzwa ngomhlabathi iyafa. Nezwi lokuqala engalizwayo linjengecilongo elikhuluma nami lithi yenyukela lapha ngikutshengise okumelwe ukuba kube khona emva kwalokho. Masinyane ngaba kumoya. Bheka isihlalo sobukhosi sasimi ezulwini nohlezi phezulu kwaso kwesihlalo sobukhosi. Isihlalo mayifika ezulwini uthi bheka isihlalo sobukhosi sasimi ezulwini nohlezi phezulu kwaso. Into ayibonayo mase livulekile izulu ubona isihlalo sobukhosi. Lesihlalo sobukhosi usibona simile ezulwini. Nohlezi phezulu kwaso uhlezi kusona kodwa ngoba simile ubonakala ungazi ukuthi umile kodwa futhi uhlezi phezulu kwaso. Into yokuqala ikona uJohane mangabe engena lapha ezulwini.
engena ekumoya hayi esenyameni. Yabona uma ufuna ukuxhumana nezulu, suka enyameni, phuma enyameni. Uma nje ufuna ukuxhumana nezulu nobaba osezulwini, uma usesenyameni ngeke ungene ezulwini. Uma usaphila ngokwenyama ingakafi inyama kuwe, ngeke ungene ezulwini. Ukubiza ukuthi uphume enyameni ngaphambi kokuthi ungene ezulwini, and uma ufika ezulwini uzobona isihlalo sobukhosi nohlezi phezu kwaso. Yilento eyenzeka kuJohane. Sidlulele ephuzweni elilandelayo. Izidalwa ezisezulwini zisesihlalweni sobukhosi. Izidalwa ezisezulwini zisesihlalweni sobukhosi. Ngisho kanjani mangithi zisesihlalweni sobukhosi? Amanye osesihlalweni sobukhosi nguNkulunkulu. Kodwa manje ngithi eqaleni iBhayibheli lithi izulu nje lilonke yisihlalo sobukhosi. Kusho ukuthi osezulwini naye ubuye lo osesihlalweni sobukhosi. Uyabona mangaba ufuna ukuthi into ihlale la ukhona. Yabona nje lemabhayibhelini waphethe akuningi. Uma ungakubiza nje lesihlalo sobukhosi ukuthi ubuwena lo, kusho ukuthi ngamanye amazwi la khona wena into ezohlala lapho izohlala phezu kwakho, izohlala kuwe. Ayikwazi ukuthi ihlale kwenye indawo kodwa ihlala kuwe. Ngiye ngadideka ke mayifika lento ukuthi ingelosi noma ikhonzi zikaNkulunkulu ezisezulwini zikuye futhi uNkulunkulu. Ngathi hayi ake ngilihlolisise kahle izwi ngoba ngithanda ukuqamba amanga nokuphambanisa izwi. Lapha mawubheka isambulo 4 verse 6 ngizolifunda ngesilungu mhlawumbe sizolizwa kancane. Before the throne there was a sea of glass. Baningi ke ekhaya lezwi bebona imbono, bebona iglass. Manje sesiyakuzwa la ezwini uthi before the throne there was a sea of glass like crystal, and in the midst of the throne and around the throne. Makuthiwa ke in the midst kusho ukuthi phakathi. Ngamanye amazwi ngizolinganisa. Uma uhamba ehlathini, uma ungaphakathi ehlathini, ungaphakathi yihlathi lonke leli kodwa wena ungaphakathi. Uphakathi kwezihlahla. Uma ungaphakathi kwehlathi, wena uqobo lwakho awulona ihlathi. Nehlathi alisuwena. Kusho ukuthi ngamanye amazwi okusezulwini, ezulwini njengoba izulu lona liyilo lisihlalo sobukhosi, akusikho ukuthi laba basezulwini banguNkulunkulu cha. NoNkulunkulu futhi akusho ukuthi uyingelosi cha. uNkulunkulu uhlala nguNkulunkulu nje. Uma uzongena ehlathini, you are in the midst of the forest, uyohlala uwena nje, ngeke kuguquke kodwa kusalayo ukuthi wena uphakathi ehlathini. Lana ke kuthiwa before the throne there was a sea of glass like crystal, and in the midst of the throne Yesu kuthiwa phakathi nesihlalo, and around the throne, ngaphakathi nangaphandle kwesihlalo, were 4 living creatures. Ngaphakathi nangaphandle. Angazi nami kwenzeka kanjani ngoba ngesikhathi esodwa lezi dalwa ezine eziphilayo zingaphakathi futhi they are around the throne, but they are in the midst of the throne. Angazi nami ukuthi kwenzeka kanjani lokho, ungangibuzi ngoba ngazi. Full of eyes in front and in back. Lezi dalwa ezine zigcwele amehlo ngaphambili nangemuva. Zibona yonke indawo. Zingaphakathi esihlalweni sobukhosi and around. Yikho ke ngithi lezi dalwa lezi ezisezulwini zikuNkulunkulu ngoba zisezulwini, and izulu yisona sihlalo. Kusho ukuthi zizohlala phi ke zona mangaba kuhlezi uNkulunkulu Baba kulesi sihlalo ngaphandle kokuthi zihlale kuye.
uNkulunkulu. Sisazoyizwa kangcono le ndaba, mhlawumbe nikakayizwa kahle. Mhlawumbe akakakholwa kahle ukuthi ngempela abasezulwini bahlezi kuNkulunkulu. Sizoyizwa ke indaba. Ake sibheke lapha abaseKolose 3 verse 3 kuthiwa, for you died. Yini efayo? Inyama nje efayo, umoya awufi. Inyama efayo. Kuthiwa ke lana ke, for you died. Colossians 3 verse 3. And your life is hidden with Christ in God. So makuthiwa in kusho ukuthi uKristu uNkulunkulu ngaphakathi kuyena, bese impilo yethu ifihliwe kuKristu. Kusho ukuthi uKristu mayekuNkulunkulu nathi sikuNkulunkulu. Mhlawumbe sezizwakala kangcono ke le ndaba manje. Mangaba uKristu ekuNkulunkulu thina sifihliwe kuKristu, kusho ukuthi nathi sikuNkulunkulu esihlalweni sikaNkulunkulu sobukhosi ezulwini. Kodwa kubiza ukuthi ngaphambi kokuthi umuntu afinyelele kulokho makafi. Engakafi umuntu impilo yakhe ayikwazi ukuthi ifihlwe kuKristu. Isafihlwe kuSathane nasemadimoni. Lo muntu asengahamba umkhathi, lo muntu asengenza zonke izinto zikaSathane noma izinto zenyama, ngoba inyama ayifani. Yabona mayingafanga inyama iyaphila, iyasebenza, yenza into eyithandayo. Ukuze inyama ingakwazi ukwenza into eyithandayo kubiza ukuthi mayife. Ngoba yabona maseyifila inyama, ngisho umuntu ophatha isibhamu ungasibeka la esandleni sakhe isibhamu, mangabe sefile ngeke akwenze lutho, ungamthuka ugcine la uthanda khona. Ngobani? Ufile. Uyabona mangabe umntwana kaNkulunkulu esefile, bangakuthuka bagcine la bethanda khona. Ngeke usho lutho, ngeke futhi kube buhlungu kuwena, ngeke uphatheke kabi, ngeke ubamangalele, ngeke ubasole. Ngobani? Ufile. Kodwa mawusaphila, hayi usibanibani uyangihlupha, ungenza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, yini? Uyaphila. Yabona uJosefa elapha eGibhithe, inyama yakhe yafa, wathi sele yedwa vo nomkaPotifa. Ngiyasola futhi ukuthi wayemuhle, ebukeka kahle, besele bobabili nje kuphela. Kodwa ngenxa ukuthi inyama yakhe yayifile, hayi noma ngaba kuthiwa wayephumula benqunu umkaPotifa, akumsizanga lokho ngoba inyama yakhe yayifile uJosefa. Kodwa abanye bethi babe ngabazalwane, kuvele nje kuvela umuntu nje ofaka isiketi la, awuyivukeke inyama ngoba ayifanga inyama. Kubiza ukuthi mayife inyama ukuze umuntu impilo yakhe bese yafihlwa kuKristu. Yabona ngesikhathi ifihliwe wena usufihliwe kuKristu, hayi inyama ifihlwe, yafa inyama. Kodwa kusale umoya kaNkulunkulu kumuntu bese uyafihlwa kuKristu. Uyabona ngesikhathi ufihlwe kuKristu, ayikho into engenziwa idimoni kuwe, ayikho into engenziwa uSathane kuwe, ngoba uSathane uyamsaba uKristu. Igama nje lithi Jesu, uSathane namadimoni balisaba. Manje ukuphila kwakho ke kufihlwe kulo osatshwa ngamadimoni nanguSathane. Yabona mawubiza igama likaJehova, noma ungathi mhlambe ufihlwe kuNkulunkulu, angazi ke noma bazokusaba yini, kodwa selokhu uSathane wehluleke esiphambanweni. uSathane ethi uthela uKristu ngehlazo, kanti ngesiphambano yena uSathane seshaywa ngehlazo. Ngenxa yalokho ukuthi uSathane wanqoba, uyalisaba igama likaJesu. Ngesikhathi wena ufihlwe kuJesu, ayikho into angayenza uSathane kuwe.
iyodwa nje usathane into engayenza angawuhlupha umzimba wakho, angazihlupha izinto zakho eziphathekayo ezalelizwe, kodwa ukuphila kwakho nje kuyikho, ngoba ukuphila kusho ukuthi umoya wakho ukhona emzimbeni wakho ngokobuntu. Ukuphila kwakho kufihlwe uKristu, njengoba kufihliwe nje yena uKristu uNkulunkulu. Uyazibona ukuthi uvikeleke kangakanani uma nje udedela ukuthi inyama yakho mayife, uthi la emhlabeni ube uKristu. Sisakhuluma ngokuthi ke izulu isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu, yila ehlezi khona ebusa khona. Yabona ke ngoba ukuphila kwethu uma kufile inyama yethu kufihlwe kuKristu ekuNkulunkulu, nalo uNkulunkulu ezulwini uhlezi khona esihlalweni sobukhosi, kuchaza ukuthi lo muntu ukuphila kwakhe okufihlwe kuKristu ubuswa phezulu, akabuswa la emhlabeni, akabuswa emkhathini, kodwa ubuswa phezulu. Umbusi wakhe nguNkulunkulu uqobo lwakhe, ngoba lapha phezulu isihlalo sakhe sobukhosi, la ihlezi khona uhlezi esihlalweni sobukhosi sikaNkulunkulu uBaba. Umuntu ke okuKristu lowo obethela inyama yakhe esiphambanweni. Lapha kuJohn 15 verse 4 sakhuluma ngokuhlala kuKristu njalo, ukuthi umuntu mayehlezi kuKristu kusho ukuthi uNkulunkulu usesihlalweni sobukhosi. Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither you can unless you abide in me. Yabona umntwana kaNkulunkulu, uma uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu, kuyaphoqa, kuyakubiza ukuthi uhlale enkosini uJesu. Lapha yena uqala eqaleni lapha kuJohn 15 ukuthi ithi inkosi uJesu yona ingumvini oyiwona wona, uBaba ungumlimi, thina abantwana bakaNkulunkulu singamagatsha. Kusho ukuthi thina makuthiwa singamagatsha sihlezi kuye uKristu, noma sixhume kuye uKristu. Emhlabeni bazobona izithelo zikaKristu bezibona kithi ngoba yithina amagatsha. Ngamagatsha aveza izithelo. Abantu ngeke bambone uKristu uma thina singavezi izithelo zokuphenduka nezokukholwa. Ngeke siziveze izithelo zokuphenduka nezokukholwa uma singaxhumile kuKristu. Ilelo nalelo gatsha lingatheli izithelo ezinhle, ngoba kukhona ukuthi igatsha lithele kodwa lithele izithelo ezibolile, noma ngaba isihlahla sama-orange kodwa lithola kathi leli gatsha lithela ama-orange abolile. Lelo gatsha ke ithi inkosi uJesu lona liyanqunywa, liyasikwa, bese liyolahlwa, bese lishiswe ngomlilo ekugcineni. Bekuyigatsha nalo lixhumile kulesiqo. Inkinga ukuthi lisukela ethela izithelo ezimbi. Njengalokho uKristu ngolunye usuku inkosi uJesu ihamba ilambile yahlangana nomkhiwane, noma isihlahla somkhiwane, yethemba ukuthi izothola ukudla lana. Mhlambe nakuwena inkosi uJesu ilambela ukuthi makusindiswe umakhelwane wakho, ilindele inkosi uJesu ukuthi kuvele izithelo ezinhle kuwe ukuze umakhelwane wakho asizakale. Inkosi uJesu ukwazi kuyohlala kuyena lo muntu asizakale. Ngamanye amazwi inkosi uJesu ilindele kuwe nakimi izithelo ezinhle, kodwa mazike zangabe azinhle. Iqala lapha inkinga ukuthi isinqumo sisodwa sikhona lapha. Hayi izembe libekiwe ezimpandeni, usho kanjalo uJohn lapha kuJohn verse 3, uJohn uMbhaphathizi uthi izembe selibekiwe ezimpandeni.
nembenge yakhe isesandleni sakhe yokuhlukanisa amabele namakhoba. Ngoba manje lamagatsha athele izithelo ezimbi kuyacaca ukuthi anamathele nje la kodwa kahle kahle ngamakhoba. Lamakhoba lana kudinga ukuthi asuswe. So umelwe ukuthi uma ungumntwana kaKristu noma umntwana kaNkulunkulu uhlale kuKristu. Ukuze ufihlwe kuNkulunkulu noma ufihlwe kuKristu ukuze wena ube kuNkulunkulu kwesezulwini. Uthi-ke inkosi uJesu, unless it abides in the vine, neither you can, unless you abide in me. Angeke ukwazi ukuthela izithelo ezinhle ngaphandle kokuthi uhlale kuKristu. Noma ungazenzisa, noma ubukeke uthobekile, noma ngabe ungazenza zonke izinto ekuthiwe uzenze nezilindeleke kuwe ungumzalwane, kodwa uKristu uyazazi izithelo zakho. Uzazi ngishulele uwedwa ukuthi nasi-ke lesithelo engasifuni, lesithelo simbi sizoba imbangela yokuthi leli gatsha lithi lisuse kini. Emansuka ulahlekelwe iprotection, ulahlekelwe ukuba kuKristu. Uzobona izinto sesingasahambi kahle kanti hayi inkinga usususiwe emthini ngoba kufanele uthele izithelo ezinhle ezilindelwe uKristu. Lo mkhiwane ke waqalekiswa, wabuna awuphindanga wathela izithelo. Ekubhlungu ke lokho mzalwane, thela izithelo manje ngoba ungasunqunywe amathuba ukuthi uphinde uthele izithelo mancane kakhulu. Ake sibheke ke leliphuzu esike salithi ukuthi lifahle kancane eqaleni. Sinjani isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu? Sinjani? Sisibona ngani? Sazi ngani ukuthi isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu lesi sikusona? Ngeke ngaveza eqaleni ngobufakazi kaMama Mshawuke nobaba Mabasa. Yiyo ke le ndaba uDaniel chapter 7 verse number 9. Sizothola ukuthi sinjani isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Ngoba kunamazwe akhulunywa uDaniel afana nakhulunywa uJohane encwadini yaSamuel. Uthi ke Daniel chapter 7 verse 9. I watched till thrones were put in place. I watched till thrones were put in place. And the ancient of days, omdala wezinsuku, was seated. Omdala wezinsuku wayehlezi. His garments was white as snow. Ingubo yakhe imhlophe njengeqhwa. Mhlamba abanye bethu ke abakazi balibona iqhwa, mhlamba ke babona ungquqwane nje. Limhlophe iqhwa, ngengaba nenhlanhla kuba seJalimani. Lakhithika ngaze ngalale airport for almost 3 days. Ya ngakuzwa nami ukuba refugee. Ngalala lapha phansi ku floor. Ngenxa yeqhwa limhlophe iqhwa. So ingubo yakhe kuthiwa it was white as snow. And the hair of his head was like pure wool. Izinwele zekhanda lakhe zimhlophe njengoboya obumsuku. His throne was a fiery flame, its wheels a burning fire. Isihlalo sakhe bekuyisihlalo esilangabi lomlilo ovutha ngamandla. Fiery flame. Isihlalo sakhe ke leso siyilangabi nje lomlilo. Namasondo akhona avutha umlilo. Akumangalisile ukuthi uMama Mshawuke ukwazile ukufika isitha silwa naye. Ukuthi azothula lobufakazi phakathi kwethu ngoba uNkulunkulu besazi ukuthi kumele kukhulunywe ngani namhlanje.
ukuthi kufika umuntu ekhala ukuthi uyangithakatha wena ngiyasha. Ngobani? Hebrews 1 verse 7. uNkulunkulu wenza izikhonzi zakhe zibe ilangabi lomlilo ngoba zingabantwana bakhe. Njengalokhu kushiwo lapha kuJohn 1 verse 13 ukuthi abamamukelayo noma kusina verse 12 wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Laba bangazalwanga ngenyama negazi nangentando yendoda. Ngoba iyafa intando yendoda umuntu ozelwe ngomoya. Lana ke sithola isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu ukuthi siyilangabi lomlilo. Ukusho ukuthi ezulwini la kuhlezwe khona ilangabi lomlilo. Uma ke ukuphila kwakho kufihlwe kuKristu, uKristu ekuNkulunkulu, uNkulunkulu esesihlalweni esiyilangabi lomlilo, kungenzeka kanjani ke wena nami ukuthi singabe ilangabi lomlilo uma ngempela sikuKristu? Kungenzeka kanjani ukuthi abantu bangashi abakhonza uSathane basibone singabantu ababi uma ngabe kanti siyilomlilo? Kodwa uNkulunkulu yisimanga. Uyabona umdalile umuntu waba ngumfanekiso wakhe. Yena uqobo uNkulunkulu ungumlilo nesihlalo sakhe izulu sobukhosi ngumlilo. Namasonto akhona ngumlilo. Kusho ukuthi nabakhona bangumlilo. Kodwa asikaze sizwe noyedwa ezulwini esithi uyasha. Lo mlilo wasezulwini ubenza ukuthi abantwana bakaNkulunkulu bangashi. Siyakubona lokho uAbednego noShadrach noMeshach bafakwa emlilweni still abashanga. Kodwa umuntu ongekho kuNkulunkulu mayengena emlilweni uyasha. Akukho la sizwa khona ukuthi umlilo wasezulwini uhluke ngani nowasesihogweni. Njengoba uNkulunkulu engumlilo kanti ubani bengasondela kuyena. Abasesihogweni bathi besesihogweni beshiswa umlilo abakwazi ukusondela kuNkulunkulu. Ngoba lo mlilo nguNkulunkulu ubavimba ukuthi bangasondeli kuyena. Kodwa lo oyisihloko owenziwe uNkulunkulu benza ukuthi bashe ngoba abekho kuNkulunkulu. Yabona uma ungekho kuNkulunkulu umlilo uzokushisa. Uzokushisa nje ngenxa ukuthi awukho kuyena ongumlilo. Ngamanye amazwi uthathe umlilo kaSathane noma owenziwe nguNkulunkulu ewenzela uSathane ukuthi lo mlilo umuntu ngawumshisa, kodwa lo onguNkulunkulu awumshisi umuntu kaNkulunkulu. Ubungethande yini wena ukuvikeleka ube semalangabini ube phakathi komlilo? Amadimoni angakwazi ukungena kuwena, angakwazi amadimoni ukusondela kuwena noma ethaza. Asangaze akuzame ngeingane zakho nespouse sakho, akuzame nangomakhelwane bakho, akuzame nangama-colleagues wakho, akuzame nango-classmate bakho, nangendlela ezahlukahlukene njengalokho akwenza koDaniel. Bathiwa uDaniel ayikho into esingambamba ngayo, alikho iphutha esingalisa phambi kwenkosi ngayo. Lento lena yenzeka nakuJobe. Kwahluleka uSathane esefika emhlanganweni wezulwini. uNkulunkulu wabuza ukuthi umboneleni uJobe. Ikhona yini into ongammangelela ngayo uJobe lakini? Yabona umntwana kaNkulunkulu bekumele aphile leyo mpilo. Abe sezulwini evikelwe ngumlilo kaNkulunkulu aze uNkulunkulu aqhoshe ngaye. Athi yabona yona Sathane uhlala umangalela abazalwane. Ngiyakubona nje ababangalela uSibanibani futhi uqinisile. Yabona ukuthi uSibanibani awungitshele ngayo. Ikhona yini into ongayisho ngayo? Bese ke lo uSibanibani alithole esehluphekile eseyinkingeni ezinkulu ezinzima. Angazi ukuthi kwenzakaleni kanti hayi uNkulunkulu bese qhosha ngayo. Ukuthi hey awukwazi weSathane ukungimangalela ngoSibanibani okumangalela uSibanibani. Ayikho into ongayikhuluma embi ngoSibanibani. Ngoba ngiyamazi sengimhlolile. Nawe ungazama ukuhlola ngendlela yakho. Kodwa uSibanibani ungwawo.
ubani ifilinya ufile lo muntu ukufa kwakhe kwenza ukuthi ukuphila kwakhe ufihlwe kuKristu yena uKristu ekuNkulunkulu masithandaze. Siyabonga uNkulunkulu thina ngezwi lakho. Impela Nkosi liyaphila. Libukhali Nkosi kunenkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Lihluba amahlathi. Liphunzisa imbabala. uNkulunkulu thina litshebulisa ithole laseSiloni. Izwi lakho Nkosi liyephula imsedari yaseLebanoni. Izwi lakho Nkosi yamakhosi liyehla njengemvula. Ethi mase ihlile Nkosi uthe wena alibuyi kuwe lilambada. Ngeke libuyele kuwena lingakwenzanga lokho lithume khona. Siyabonga baba wethu ingcwele ukuthi uthumile izwi lakho ezimpilweni zethu Nkosi ukuthi silizwe. Ngoba wena Nkosi Jesu ungulizwe. Ufuna ukuthi masihlale kuwe. Siyazi Nkosi ukuthi akekho umuntu onephimbo elingahlali ngaphakathi kwakhe. Izwi lakho ke Nkosi linguwe. Lihlala ngaphakathi kwakho. Uma sihlezi ezwini lakho kusho ukuthi nathi sihlezi ngaphakathi kwakho Nkosi. Izwi lakho liyafakaza uNkulunkulu wethu ingcwele ukuthi wena ungcwele ungcwele ungcwele. Akekho onjengawe futhi akekho ongalinganiswa nawe. Ngezwi lakho Nkosi udalile konke sikubona emhlabeni. Nakho konke Nkosi okukhona kudalwe nguwe. Nkosi yamakhosi uthena izulu liyisihlalo sakho sobukhosi. Wathi umhlaba usenabelo sezinyawo zakho. Wathi ikuphi-ke lendlu ebese yakwakhela yona. Ngempela Nkosi ayikho indlu esingathi sikwakhela yona. Ngoba sizothi siyakha kuphi? Ngoba umhlaba wena besele izinyawo zakho kuwo. Manje sizoyakha kuphi-ke lendlu? Noma bese ngathi sizoyakha ezulwini kodwa izulu ligcwele wena ligcwele inkazimulo yakho. Nkosi kodwa uthena lowo onenhliziyo eqhubuzekileyo. Lowo uyabheka kuye. Lowo uyahlala kuye. Ngoba ushilo ezwini lakho ukuthi thina siyithempeli lakho. Nkosi yamakhosi uyathanda ukuhlala kithi. Uyathanda Nkosi ukuthi sibe ithempeli lakho. Sisize Nkosi yamakhosi ukuthi siphile ngokungcwele. Sisize umsindisi wethu ukuthi siphile ngokwesaba. Sisize emdalo wezulu nomhlaba ukuthi Nkosi sikwesabe ngoba izulu lakho liyesabeka. Nkosi yamakhosi isihlalo sakho sobukhosi sivuthila ngabi lomlilo. Umlilo oqothulayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.